Yaba mfowethu, sanibona lapho. Uphungale nje lo. Ya isidudla sendoda. Yakonakele kakhulu. Ngifuna sikhulume lapha. Njengoba ngihlezi ngisho nje ngithi mina nginenkani engingedwa futhi angisabi lutho. Yabo nje ukukhuluma ngiyohlezi nje nginitshela. Kwezikabhoqo futhi. Onenkinga nanamba yami lapha phezulu. Akangifonele mbombo kanini. Right, wengane zakwethu. Izwe lonakele, izwe. Izwe lona lodwa nje izwe lonakele. Ngithi mina sakhula thina sasazi ukuthi ingane encane na 15 ayiyi kuyothwasa ngoba kumele ifunde ezinye izinto, ifunde nesikole, yabo nje ifunde ikhule izibe right. Uma kuwukuthi nabo abantu abadala thina sazi ukuthi ke babetshelwa abantu abadala kunezinto ezazenziwa ukuze ingane ingahlukumezeki ezifundweni nasekukhuleni izifike lapho kumele ifike khona. Ya, ngifuna siyikhulume le ndaba. Uyabona? Emzini odwa, angikhumbuli mina emzini odwa kuthiwa kunezangoma eziwu-4. First born, second born, labo bantu bonke i-first born yakho ina 14, second born ina 12. Lokho kwesithathu kuna 9 noma 10. Naloko okuncane kuna 6 nakho kunamadlozi kuthwasile. Hamba kusindwa ubuhlalo. No. Yabo nje kusakhula thina obhungaleja. Isangoma kwakuyinto ehlonishwayo kabi. Into yabo nje isangoma inyanga bafowethu labantu laba abasebenza ngokwesintu. Thina sasazi ukuthi labantu labo bayasatshwa bayahlonishwa. Uyabona? Makuthiwa lapha kwaNdlovu kunenyanga. Sasazi ukuthi thina kunenyanga lapha nesishaya umhlahlo ngendlela eyisimanga. Uthi mangathiwa ulahlekelwe imoto okanye kulahleka umuntu udukile okanye kwenzeka into engaqondakali. Kuyiwe lapha umuntu afika kutshele ngqo. Hayi lezi zangoma ezigcwele la ko TikTok manje. Mina ngazi zangoma ezingaka buyaphi. Okanye ziqhamuka khona kwa TikTok noma zisuka kwelinye izwe. Understand ukuthi ngempela kwenzakalani. Thina sasazi ukuthi uthola ukuthi endaweni la eSoweto iyodwa inyanga. Okanye eMabomvini iyodwa inyanga okanye kaMakhothi iyodwa okanye ayikho uma ufuna inyanga uzohamba uye endaweni ewukuthi futhi angikhumbuli mina inyanga hamba ifike ime lapha workshop ithi mina ngiyinyanga kwasha kwacima. Yabo nje ngike ngathela omunye kabi ngempama lapha e-workshop ngithi ngiyadlula uthi yamkhulu awuzelana mkhulu ke sihlole ngihlolani ngiyahlanya mina ngiyahlola ngiyitshitshi mina futhi uyabona ozokuthe endaweni lana ayikho inyanga uma uyifuna kwamhlabela ingane. Uma ufuna inyanga gibela uye endaweni ewukuthi maybe Msinga okanye kuphi uzoyithola inyanga. Kodwa manje ku-2000 something uma uzongena inyanga manje awubukeki kahle. Wonke umuntu useyinyanga manje. Wonke umuntu uthwasile manje nokuncane kuna 10 kunamadlozi. Nalezi inyanga ezindala uma ufika akasayihluphi. Mina ngazi inyanga engabingelelwa mina. Uthi uma ungena ivele ukutshela ukuthi emfo yasimelana ahlala lapho emagutshwa ngifuna ukukulaphela lapha elangeni. Ya ngizokwelapha manje. Ilanga yamanje ufika uthole ibhizi idlana nembumba laphana zihleli ibhizi zithosana namafinyila ungena uze ufike ingakuboni
Kuthi ufikile ikubuza isibongo ukuthi oh uthi uphungale nje waba isibongo nafana. Ngithi hayi usimelane ethi usimelane obani. Ngithi hayi uMagutshwa. Athi uMagutshwa ngithi yebo uPembe kaloko othwayo. Athi okay hayi ukhala ngani. Ngithi hayi akulaleki ebusuku yindaba kungalaleki. Hayi nginenkinga yamaphupho amabi. Right. Useqala manje ubayela umsindo vele sengimtshenile inkinga yami. Uyabona? Sengitshela ngeenkomo ezaduka 1902. Sengitshela manje ngezinto umuntu owafela ejele 14-0 bani. Hlangana nami nalezo zinto mina ngikula manje la. Hlangana nezinto zika 1940. Uyabona? Lezi inyanga ezigcwele lapha ku TikTok. Qamanga. Kodwa yabo njengamanje labantu abathwasisa ogobela manje kumele bashiswe manje. Labantu abathwasisa abantu kumele bashiswe njengamanje wonke umuntu manje usenza ibhizinisi impela manje. Uze umuntu ethi hayi mina ngiyathwasisa, uthwasise nengane encane. Yabo ungahambisa ingane na 1 year. Hey ingane yami namadlozi bazoyithwasisa. Yofunda kanjani umuntu esenamadlozi? Ufuna ukutshela something amadlozi. Amadlozi uthola ukuthi awu4 phe komuntu. Udabula, uphungalenja, ugqibu, ongizwe. Bonke labantu laba baphekwe ingane ena10 okanye ena20. Le ngane ina10 nje njengamanje sokuhlela abantu abawu4 abana 100 years. Phekwayo. Njengoba ina10 nje. Umuntu nomuntu una 100 iminyaka plus 10. Kusho le ngane isina 410 years. Iphile emhlabeni. Oqala izophathwa zinyawo ngoba vele umuntu omdala kumele aphathwe zinyawo. Okwesibili izoba domo kokugcina ibe isiloleni ikhanda lingasebenzi. Because nina nihlule ukukhuluma nabantu abadala nibatshela ukuthi ingane esencane kumele ifunde ukuze ibe nekusasa eliqhakazile. You understand? Ingane thatha ingane ngifaka amadlozi. Nizophekisa ngoba phela nanisazi izinto zinja. Thatha ingane manje nihambisa kulemiphupho ezinyanga le. Bafike bayithwasise ingane. Bayifake namanye amadlozi angekho. Bayifundise nokuthatha le. Bayifundise ingane izinto ezingekho. Ingane na10 sina 410 years manje. Okanye bawu10 bonke bana 400, bonke bana 100 bawu10. Ingane sina 1010 years manje. Uzophinda uyithume nalo leyo ngane. Uthi uyayifundisa umisi answer mingayazi vele ivuke lezi zinto lezi. Ithi uyangazi kahle mina vele asikwazi angithi una 400 wena. Uyabona? Yabo nje manje bafowethu abantu abathwasisayo abasabheki manje. Uma kwafika nje wathi uleleka ulalanga kahle kuthiwa kumele uthwase. Uyazi ukuthi uzoza nezinkomo la. Sekuyibhizinisi manje. Yabo nje ngiyaphuma la. Izolo ngagibela itekisi ngishona le. Isangoma zonke etekisini kunuka into akazi uyibona. You understand? Ezinye zazo bafowethu mina ngahiba doda bafowethu hayi ngeke. Yebo ngaza ukuthi izwe lonakele izwe mani ngitshela. Ngibela itekisi la. Bese la ko 3-4 etekisini isuka itekisi hamba. Wasifika lapha phambili ngithole inyanga ngalana iphethe. Yabona lento yeni ukuthi ngilapha ngesintu ngiphinde ngilaphe ngesikholwa lento lemeni iyeke lento lamasimba lawo. Ayikho leyo nto. Akwenzeki ukuthi umuntu athathe izinkolo ezimbili ngesikhathi esisodwa. Lutho manga lawo. Ayikho leyo nto. Ngibela itekisi lapha ngaba inyanga kuna 19 lokho kwentombazana. Angazi kubuya wathi uNkulunkulu wami iziningi zavele zangena zagcwala itekisi. Amantombazana ala ko 4-5. Ya, nogogo wakhona nomkhulu wakhona. Hayi ngiyakutshela. Yanuka itekisi uzwe ukuthi la kunuka isibumbu straight.
lo muntu akagezi. Shuthi utsheliwe ke manje ukuthi wena uzohlala 6 days or 4 days ungagezi. Uze ukuthi la kunuka straight kunuka intombi. Hayi. Kanti usayaphi eTexini makuwukuthi wena uyazazi ukuthi uyisiphi isimo. Ingakho ngithi mina izangoma beyifunda kuqala zingena iklasi izangoma. Iklasi lezangoma izinyanga nazo ifunda. Amathwasa efunda. Ithwasa mina ngazi ukuthi umuntu ongabonwa mina. Ithwasa akazi umuntu wabona mina ukwabona ithwasa ulali. Sabe ukuze kuse. Kodwa manje amathwasa sikhruva nawo thina la kaMax sikhruva nawo la ekonka la amathwasa. Manje amathwasa sidla nayo imbumba manje amathwasa manje. Siphuza nawo amathwasa manje. Umuntu sekuthwaseni kodwa siyamshela umuntu aqome njalo ethwasa. Hayi bafowethu ngeke. Phela manje akekho umuntu othwasela ukuthi asebenze kahle edlozini. Wonke umuntu uthwasa ethwasela ukuthi athole imali, athenge idatha, angene ku TikTok. Tshela abantu amanga. Omaweni nosikhotheni. Inyanga zamanga zodwa. Yabona umuntu wonke othi yena uhlola online unamanga. Yazi bafowethu uvuka untshela ngenyanga ne okanye ngesangoma. Umuntu nje omdaba, umuntu olapha kwesintu. Umuntu olapha kwesintu usebenza kanje. Akayilethi kuwena. Wena uzwa ngabantu bekutshela ukuthi yabona endaweni ukuthi kunenyanga lapha eshaya omunye umhlahla ozimali. Iya lapha. Njengoba umhlaba uyalingana udumile nje, mhlawumbe yayiyodwa inyanga yayihlala umhlaba uyalingana yayishaya into ehambayo. Uzokuthiwa ungasuka lana uye kamhlaba uyalingana uzofika uyithole leyo nyanga. Ingakho namanje umhlaba uyalingana udumile. You understand? Ushoda isekho naleyo nyanga leyo. Uyabona? Kodwa manje lezi inyanga uthi ungena ngaba ku TikTok uthola inyanga ilive ivala amehlo uNkulunkulu abekhuluma amangodwa. Uthi uya ku Facebook yenye nayo awusiyekeni nina kuseka. Hawu. Yonke inyanga eno TikTok. Tsheleni into embombo kanina. Yonke inyanga ekwazi ukufaka i-roll on. Tsheleni into embombo kanina leyo nyanga leyo. Ayikho into eyenzayo. Inyanga engempela kumele igeze ngokugongolo. Yini lensipho le hlaza engenagama le green enukayo. Ya. Inyanga egeza ngeprotex. Inyanga esebenzisa yini le spray lesi umchathakane bafowethu. Nidlala ngathi nina. Mina ngazi inyanga mina othi uma ugula manje usuka la ugibela ibhasi. Uthi ufike estopini kwathanda abantu. Uthole zikulindile izingane. Ya, ugula zikuthatha ingane ungafonanga nawe ungashonga ukuthi uyeza. Ufike zikuthathe zikuyise ekhaya. Uma ufika ekhaya inyanga uyithole vele isikulindile ibeka amanzi laphana nento zayo imithi sivele usulashwa sekuphelile nje kwakho. Uthi uma ufika laphana ikutshela inyanga uzithi hayi phunga lenja mfosimelane cha bese beshila abantu abadala ukuthi hayi usendleleni uyeza. Hlafuna la kancane khafuna enza lokho nalokho hamba uyogeza. You understand? Ya izinyanga ezizaziyo thina lezi hayi inyanga ezokubuza isibongo neminyaka nobaba wakho uthi ubani. Mina ngifuna inyanga ezongitshela ukuthi okay njengamanje sifuna ukuvusa uyihla khuluma. You understand? Ya asho ubaba wakho umuzwe nawe. Asho ubaba wakho ukuthi kanjena kanje. Usinde. Hayi lento yokuthi uhambe inyanga 2 years lokuyochatha 2 years aza ku break eNkulunkulu. Ushembo incele eNkulunkulu lami sichathani kanti. Mina nganqaba lento ukuthi uma ngifika enyangeni thiwe ngiyachatha manje ngathi hayi mina ngwaphuza amanzi ngedidi. Angoma ngoba ngangibona ukuthi lana ayikho yonke lento ngichathwa into engekho nje. So ngisho bafowethu ukuthi zonke lezi eyinani abantu kodwa uNkulunkulu ami kakhulu abantu besifazane. Ngiyadabuka kodwa mangibona nomuntu esilisa ehleli phansi lapha ku TikTok elokhu ethi thokoza mkhulu.
hey lokhu evume into engekho. Ayikho yonke lento leyo, ayikho yonke leyo nto, ayikho nganza kwethu, ayikho. Umsana ukuduka nani. Mina ngazi bafowethu inyanga engambiza umuntu uyizele wena, ya ikwelapha inyanga ingakubhadalisi, ithi hamba ngaba right uzobuya. Njengamanje ngifuna mina imali, ngifuna umsebenzi, ngiyalapha kuKhehlelezi. Khehlelezi ngilekelele mfowethu angisebenzi. Khehlelezi angitshela ufuna 6 million. Hawu Khehlelezi uyahlanya. Ngiyothatha lo 6 million ungasebenzi. Ngiyothatha u6 million Khehlelezi ngingasebenzi. Ngiyalapha inyanga ngisebenza ngifuna umsebenzi. Inyanga ngifike nje lethu 2000. Kwa 200 ngiyothatha apha kithi angisebenzi. Inyanga zakudala zazifikela abantu ufuna umsebenzi ukutshela ukuthi right ngiyakwelapha manje ngothola umsebenzi ulethe imali yami. Nakhona imali yakhona wofika uyibeke emanzini ihambele yona. Awusani madoda, akhupha umfo simelane madoda. Ngaze ngakhupha umphunga lenje inkuzi yompembu. Uyifaka emanzini leyo mali. Iye leyona. Uyabona? Awubu lokhu usenda ama-account number lapha nama-proof of payment. Hayi kanza kwethu no. Kanti nina nimthathaphi umnyanga nina? Nimthathaphi? Nidlala ngathi nina nidlala ngathi nina. Ngifuna ukwazi ukuthi wobani umuntu akwasizwa yilezi nyanga zo-TikTok. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani umuntu okuthiwa wahamba wayothenga. Bafowethu kodwa niyaloya nina. Hayi bafowethu ngeke. Hayi niyathakatha man. Olesibili inyanga iyabhizi thakatha abantu ngapha. Olesithathu inyanga ibhizi yenza izinto eyaphuza. Ngolesihlanu Sunday sesontweni faka isembatho seyaprofetha ke manje. Uprofethana uyinyanga hlala phansi ekelo kunjani size sohlola mbuzi. Ayi nani yabhora sometimes nifuna sihlale sikhuluma njalo bese kuthiwa thina siyasukelana. Yini nitshekile zinja? Hayi nitshekile man. Hawu nitshekile. Yabona nje manje nifike kahle impela manje ngithenga ifoni. Ya abantu badownload ingoma zami lapha athenga ifoni. Yabo manje ngishutha ngefoni enzima ngami manje. Ya ilahlile leya mobile yathi shutha ngathi ngithunzi. Yabona bafowethu ngifuna ukunitshela ke namhlanje nini nithi nizinyanga zo TikTok. Ayikho indaba yenu. Cha ayikho nje. Indaba yenu ayikho. Wathi omunye umkhulu ungabona inyanga irich. Ishintshe imoto isebenzisa ispray semiliyoni, akuyona inyanga leyo umthakathi hlala ngabantu. Idlozi likunikeza into ngesilinganiso ukuze ungabachomela abantu. Inyanga enjani egqoka igusha? Inyanga enjani efaka iFabian? Enjani leyo nyayichoma ngempahla? Umuntu edlozi. Umuntu abantu abadala umuntu okusiza abantu, umuntu okusiza umphakathi. Ingakho idlozi lizokubusisa ngomuzi omkhulu. Yazi ukuthi thina sakhula abafowethu kuthiwa umuzi wenyanga kumele ube mkhulu. Uthola ukuthi enyangeni kunesangoma, kunamathwasana enyangeni emzini wenyanga. You understand? Kodwa manje izangoma zisezwana nenyanga. Umuntu eyedwa Khehlelezi ungambuza manje akazazi uyini seze eyibiza ngoDr Khehlelezi. Ayikho leyo nto. Ayikho dlala ngathi nina. Uma uyinyanga uDr ubuyaphi? Wena umkhulu wena. Ya, ugogo. Dokotela wani la yini ungavula isibhedlela umuntu usudokotela. Yini ungayi lapha eJohannesburg Hospital uye eSpring uye eDington. Ngoba wena usunesi. Kanti qhamusa udokotela nje azikubonanga ufunda. Udokotela onjani ofaka ikhumba. Adlali kahle mina kuseka. Bafowethu nathanda ukusikwatisa nina. Nathanda udlala ngathi nina ngeke sinibhekile. Bafowethu lalanga intshele mina. Once wabona kubhale Dr. Mkhulu
amasimba lawo blokhe lowo muntu. Inyanga kumele ukuthi uyibone iqhamuka makuzongena inyanga la ekhaya kusasa uyiphuphe namhlanje, uyazi ngalento ekuyena ugcobo lolukuye kumele uyiphuphe namhlanje inyanga. Ya isendleleni inyanga iyeza phuphe, kube nephuphe elizodinga ukuchasiswa man, you understand, because kuze umuntu onogcobo lwabaphansi. Ya hayi ukuthi inyanga siyefana nenye ala inyanga iwiswe isikuti intamo itshekile, enye inyanga ihamba ngepholo, ifaka nale izinto lezi zokulokhunja zokuhlobisa imoto lapha phezulu eyinuka kamnandi. Inyanga ngapha ayidludluli phela, inyanga igqoka amalokhuzana khona lokho. Hayi bafowethu ningadlali ngaphi, nanathanda njalo ukuyiveza ukuthi ninjani. Bakuthi uqola abantu phela musu ukuveza uNkulunkulu wami. Uyaphi ku-live uzositshela amanga. Ngikhumbula ngalesiya sikhathi uKhehlelezi engena emfuleni ethi uzophuma nemali. Sebenza amakhamera thina namakhompyutha. Akekho umuntu namanje uKhehlelezi emhlabeni. Akuthi ngingaqondisa uKhehlelezi yedwa. Ngoba vele uKhehlelezi umfana nawo kuyaziwa nje ukuthi hayi uKhehlelezi umfana ingane khonza ukudlala bakithi inyanga ye-1 stage. Right. One uKhehlelezi ungene emanzini, ne? Wathi uzophuma nemali. Wangena uKhehlelezi wahamba ngabona amanzi ethi okusho ukuthi pause waphuma. Qhutshwa kwashutha bafowethu sibadala singane nisebenza amakhamera thina. Yawona uku-editha into zethu ningadlali ngathi. Okay fine siphume lapha ngifuna ukukhuluma kakhulu yayingekho kodwa nani nayibona. Ngasho ngathi kodwa mfana omncane ubunyanga ubuphaphele unyanga. Okay fine. Wathi uKhehlelezi wahamba lapha e-workshop wathenga lesibhamu sika 2.5. Wathi mina ngidubuleke yabo lesibhamu segesi, isibhamu segasi. Wathi nakadubuleki abamdubule wena wabona isibhamu esikhipha intuthu emhlophe wena phambili. Isibhamu esikhipha inkungu esithufu. Hey wazala ngikushaye mina manje nge-AK. Sibone ngeke ufeyini. Inyanga enjani leyabe iprove izinto emafonini. Hayi, hey bafowethu mfungitshela kwawunenyanga eMpumalanga yezo enkomazi lapha elangilokhu. Leya nyanga kusho ukuthi yagejana nomphakathi ngezinto zobuthakathi nokulapha abantu. Uyazi angazi kanjani amaphathi kanjani. Umphakathi wasuka lawa usuka khona uyobulala lenyanga. Kuthiwa bafuna ukumshisela endlini. Bathola iclient. Bathi befika babasho ingane zasho zathi ukhona ula endlini. Uyazi bathi bengena endlini bambona wadisappear. Ngikhuluma umuntu omuthi mina hayi umfundisi inyanga sangoma thwasa at the same time no. Ngikhuluma kuzimalanga mina. Ya khekevula kuzimalanga into enophaphu ibuka nje. Ya uvela ubona ukuthi ngakunginashwa ke namhlanje. Lezi inyanga lezi ezithi zona idubuleki zishibhamu zehasi mina ngishanga 1 bullet baby brown unye straight ukhafuna umswane ngamakhala. Ya shaya mina kuqhumela igazi nobovu phuma igazi ngapha phuma ubovu ngapha nge-AK47 shaya kuhlukanise ngikhipha ilane of symmetry emzimbeni. Ya ngesibhamu hayi lezi zoku-actor lezi esidayiswa lapha e-workshop ngamaNdiya no kushaya ngeglock. Ya shaya ngihlukanise mina umlenze uyewela le Lamonti ikhanda lowela le emhlanga shaya ngesibhamu. Ya bethi bafika iso lakho litholakala esandeli lidonswa zintuthwane lapha phansi. Emzola lifestyle shaya ngesibhamu. Dubule mina kuze kuthiwe hey wawubi lo muntu ononyanga ngikushaya nje. Phelele icassette ngifake elinye, phelele icassette ngifake ngisho usufile. Bethi befika bekuthola ivorce. Ya bekuthola ivorce kushaya ngesibhamu nje. Nalo bunyanga bakho uthola ubuhlalo buwele le Cape Town. Ubuhlalo obunye ubuhlalo bulawo ufele khona. Ushayile nje ngesibhamu kuphela nje ngesibhamu. Ya
ngabona bafowethu kodwa anoke nicabange manje nizokwenza izinto ngabona mina uKhehlelezi ethi hey nakadubuleki elapha endwedwe yini iverulem elapha everulem lapha duze nesithombe sakhe lesiya esenziwa ngebumba akazi ibumba noma isigodo lesi ethi mina ngidubule kudubula mfana ngathi we yabona nje iblank uyibona uyibuka nje le iblank le ungasithuseli ngeblank kumele ukuthi uma udubula ukuthi qhu sibona ikhathi lithi qo phansi iphuma nje lapha phezulu iwela phansi manje lesibhamu esisedubula ngathi 38 ngathi flywheel esingachithi hayi wena nasifuna isibhamu sikhafule thina sisibone phuma umlilo lapha phambili ya makuthatha impahla egqokile mina ngiyahlaselwa ngabantu mina ngebhamu bafowethu ngitshele mina ngiyahlaselwa abantu la eThekwini mina ngebhamu bengishanga ama-R5 nama-R4 impahla yonke kade ngiyigqokile yavithika yashaya phela ngineyimbobo mina ngaphuma nginjalo funa umuntu onjalo-ke thina ya hayi umuntu ozothi udutshuliwe kodwa isisudu solo nje ismart ibonakala ukuthi ayiniwe hayi bafana bakithi ngeke impahla ene makuthi awudubuleki kumele ukuthi mangathi uhlaselwa abantu kube khona isayini okanye bakushaye nje la emunweni cicane ushaya kancane ukubonisa ukuthi ke yebo awudubuleki kodwa sona isibhamu siyasebenza yayibona lento leyo yebo ukuze ungahamba uchoma and umuthi wedlozi awulingwa umuthi wedlozi ungalilingi idlozi alisukele idlozi uthi hayi ngifuna ukubona hayi mina ngazilinga mhlabe yalingana leli kamhlabe yalingana embazwana ya embazwane bafowethu kunenyanga lapho okuthiwa yazwane lenyanga le nyanga imifika lapha niqala igcaba inkukhu uzana inkukhu yakho wena igcaba igcabe iyayigcaba inkukhu yakho bese ke ifake lezo zinto ithatha ipheke ikhiphe iphake yabo nje ibe right bese iyayithatha le nkukhu ikunike wena isibhamu sakho oze naso elidubula le nkukhu wena nje inkukhu ukuthi kwakwa ishona le ingadubuleki inkukhu yabona bese yakuthatha lo muthi awufake kuwena you understand aqede yena abiza umuntu atawushaya lo muntu ngesibhamu ngeke udubuleke unjalo uthi hayi makhosi uthuka sikhale nje isibhamu qaqa uthi wona ibullet lingena uthi qhwin shona le athi shayele lento odongena athi shayetsheni sazi inyanga enjalo ke thina asiyifundi inyanga ezisitshela ukuthi mina ngidubuleke asirobho wena makuthi awudubuleke ukadelweni ke Kehlelezi wafana ukushaya amangangaka ukushaya wena hawu okay awudubuleke ukatelwani phela ungadubuleki shona ukatelwani ungadubuleki mina ngimfuna umntwana manga ayimfuna umntwana manga mina ongikhohlisayo no bafowethu uyabona makuthi umholi zama ukuthi ukuhlala eqinisweni ukhuluma iqiniso every time yeke kuloku sirobha la ngoba sikubhekile ende thina uyabona into oyaziyo kungenzeka ukuthi mhlawumbe uKhehlelezi wayeqala ukubona isibhamu leso ukuthi iblank okanye yini lesibhamu lezi ama-toys lawo kuwumthofu kanje kuyi something like aluminium mhlawumbe wayeqala ukusibona kade thina sayibona lezo zibhamu kade dala mina ngazi isibhamu esikhipha into engathi iyamanzi kanje uma udubula ikhipha igazi akulona igazi upende le nto engathi upende but i-liquid ifika ukushayela aba-actor ngazo phesheya kushayela kube ngathi kudubulekile kanti awudubulekanga next kube khona isibhamu esingena uhlwayi yabo uhlwayi ngathi uhlwayi lwebhayisikili ya ufaka igesi lapha kwikhasethi bese uyafasa faka amabhulethi-ke ukuhlwaya kumbulala umuntu yabona wambulala usumshaya kahaka maybe ka-1000 angazi kube khona esinye isibhamu okuthi iblank-ke inama-bullet straight alihlazana lapha phambili kune-cartridge
yabona. Ngeswazi bathi ushibhoshe i-cartridge, lento esalayo uma udubula lento eqathakile phansi. Umushaya siyaqhuma, siqhuma impela nje, ziningi iy'bhamu ze-fake, ziningi iy'bhamu but ezokudlala, siyaqhuma. Kodwa akumbulali umuntu, akuphumi next, kuphuma nje intuthu, ubona qhwa bona kuphuma izinto. No, zona isibhamu lesi into zoku-actor ezokuthi uma usu-editha ungabe ulokhu ufaka amalokhu njani, i-sound ufake nezinye izinto, yabo nje. So-ke hey, ningadlali ngathi nini, uma uyinyanga hlale ekunyangeni, uma ulingisa hlale ulingiseni, uma ucula hlale emculeni. Uma kuwukuthi ugadla ngeqiniso nje uphungale njanje, shaya phela ngeqiniso sikubona. Yeke kusitshela amanga lapho uthi nawudubuleki. So sikwazi ukulanda abivurulem sokushaya ngenhlamvu. Shaya ngenhlamvu uthi nobhoshe izinto eziningi kabi lapho. Amasavana lawa aphuzayo lapho. Shaya ngenhlamvu aphuma amehlo. So-ke bafowethu, akuwukuthi uyawathanda amavidiyo ami, ufuna ukuthi ngihlale ngikuxoxela nje iy'tori ezimnandi, thatha isithupha sakho lesi esitshekile, cofe lapho ubhale khona subscribe. Ya, subscribe lapho ungasubscribe. Uqede ucofe lento engathi inje engathi yabo lento elengile kanje. Ya, i-notification lento ukuthi uma ngabe ngikhipha ividiyo ubone. Izokutshela ifoni yakho ukuthi hayi iphunga leli useyenze njalo, bese uyangena uyobuka. Yebo lento leyo. Ningakhohlwa-ke nokuthi-ke niye lapha niyo-download iy'ngoma zami zika-2022 engiyikhiphe last year. Ezo-5 EP, mina ngidila ngehawu kuphela. Manisuka lapho-ke niye lapha ku-Facebook, nifike nifollowe, niphinde nilike ipage lami Phungalenja TV. Ya, ngenze njalo mina nani sozwana nganza kwethu, nizohlezi nje nginenzela izinto ezimnandi njengoba nazi nani ukuthi mina angigadwa-ke, mina ngihamba ngedwa. Uma ufuna ukungishaya woza la eProtea Clean extension 16 ngishaye. Ya, uthi ubuyela kini ngikushayile, yabo. So enganza kwethu sikhuluma ngento ezenzeka emhlabeni, iyinyanga zamanga neyinyanga zeqiniso. Iyinyanga zeqiniso emhlabeni eSouth Africa manje. Oh, angithi Africa, hayi angikhulumeli South Africa ngoba yiyona engigxile kakhulu kuyo. Iyinyanga manje ekulelizwe mhlawumbe eziwu-6 kuphela. I-1 le ngiyazi yaseMpumalanga lapha eNkomazi, naleya lapha eMbazwana okuthiwa uZwane. Ya, nale yabo. Hayi, the rest ayiyofana neyaForster. Inyanga enjani? Mina ngazi ukuthi umuntu onamadlozi akayidli chicken. Wena ungena njalo uyofuna chicken dust laphana, ungena njalo uyofuna i-chicken likhini, ungena njalo uyodla i-KFC, kodwa inyanga hayi uMabalengwe, hayi inyanga enjani sesikaka. Wena Mabalengwe uyakusola utshotshwa iy'ngane wena. Nina inyanga kumele ibe ngango-3 seconds. Ya, inyanga siyibone kodwa la 3 seconds nendlela segeza ngayo kulezi nsuku angiyitholi kahle. Awucebezeli kangaka 3 seconds uma inyanga. 3 seconds Mabalengwe, Khehlelezi, ngiyasola bafana. Ubhaka. No, is not. Is a no. Hayi, too much thought that one. Namanga nini. Inyanga igeza ngogongolo inyanga. Inyanga igeza ngenkunzane inyanga. Impahla zenyanga inyanga kumele ibe nebhuluku eli-1, nesikipha esi-1 esitshekile. Ya, uMabalengwe iglobe eli-1 16,000. Iglobe nje la endlini 16,000. Iglobe le-Nike. Hayi 3 seconds ume usuke ekhishini ebathroom uhamba ngelift. No, zona inyanga lezo. 3 seconds abantu abamsebenzela ukulusa amasha abelungu. Hayi ngeke baba, adlali ngathi nini. Sinibheke iphela izinyanga nje ngathi sikhona thina sesiza kunina sizocela usizo. Akuma kuwukuthi akunjalo ningaphupha ekuseni, akubulala indlala lapho uyozulime Khehlelezi. Lapho eMzola style uzofaka igadi lapho utshala ummbila. Bafowethu ngikudlala ngathi, please. Ikani ukudlala ngathi. Dlalelani ngathi sibadala singaka. Yeah?
inyanga ayifaki angitshela vele uhlobo lento ey'nuka kahle lezo kuthiwa yini mina ngazi lokho hayi angikhulumi-ke mina ngespray lesi esika-grade 12 esingathi yi-doom okhehlelezi mefaka ispray lesi esithi nje yabona ya umabalenge umuntu wakhona mefaka ispray uthi kancane futhi hayi lesi sivele ngathi sunamaphela no zibizwa lezi spray bizalezi zibizwani khona lokho futhi nje okhehlelezi abasangeni lapho kodwa bayibiza ngenyanga namangabi nini hlelezi ye siyanibuka njalo nini hawu subscribe-ke mntanami.